Director wethu yashisa. Umgqom'wolwazi. Sanibona bafethu, uTokozo kaNdlovu lokhulumayo from Siyafunda donate a book. Yeah. Namhlanje ke we sizolauncha, it's a semi launch lena ye bin library yethu Umgqom'wolwazi. This is a crazy idea siqhamuke nayo mangabe sibona ama dustbin that are damaged laphana khona la indawo ekuthiwa sema brown flats. So and then they are ahleli nje, so sacabanga ukuthi ke kanjani siwa convert siwenze a mini library nyana that can store plus minus 500 books for abantwana, and sizongayifaka anywhere else, kuma public places, kuma shopping centers, yonke indawo emalokishini emakhoneni singayifaka khona le shandisi le ukuze abantwana bakwazi ukuthola access yencwadi. That's our main priority. And then njengoba ubona la sisashota ngamanye ama-shelf ayi-2, asinamaplango bafethu, asinalutho. Siyacela ukuthi nisupporteni ke bafethu nespray sikwazi ukwenza igraffiti emnandi ibe colorful le shandisi bonke abantu bayithokozele. Siyabonga kakhulu bafethu, ucela nisupporteni kuMgqomo wolwazi sikwazi ukuthuthukisa ke abantwana baleNingizimu Afrika babe nekusasa eliqhakazile.